Nginibingelele-ke babukele emakhaya, ngibingelela phansi kohlelo lethu umgwazela. Babukele emakhaya, nibingelela yona-ke ingwenya ehlezi enye ingwenya. Babukele emakhaya, namhlanje-ke sibhalele umali wathi cela simsize. Nayi intombazane imgila amagoda okulala, yambalekela ney'mpahla zakhe. Kodwa-ke babukele nane niyazi, angiyile ngamaningi, anginawo amaningi. Ake sinikeleni khona-ke siyomuzwa usisi ukuthi kwenziswe yini lokhu akwenzile. Kodwa-ke babukeli, before singene ohlelweni lwethu namhlanje, bengicela-ke singakhohlwa njalo ukusubscribe-a, si-like phela, ukuze nathi phela sizokhula siwuhlelo. Ngibonge. Sanibonani, ngibhalele kwaMgwazela. Igama lami nguNokuthula waKaNzuza. Ngibhalele kwaMgwazela ukuthi bengisize. Nginenkinga la, bengihlala nomunye usisi engangikade ngisebenza naye, ngihlala naye. Ngamthola nje kahle kahle ewumuntu owayefikile engenayo indawo elokhu erenta, naye wayewumuntu owayezofuna amatoho njengami. So ngoba nguwumuntu nami osuke emakhaya ngazi ukuthi mangabe uxakekile izandla nje ngeke kuthiwe ziyagezana. Ngamthatha usisi ngahlala naye. And nje wonke umuntu wazi nje sengathi usisi wami. Abantu abaningi lapho abazi nokuthi akuyena ngisho usisi wami, ufana nje nomuntu ebese ngifana nosisi wami, ngasho kanjalo. Kodwa indlela nje ayenze ngayo namanje angikholwa ukuthi lento ayenzile ngabe uyenziswe yini. Angazi ukuthi nje ngingayithini, noma kushuthi uthathe wacabanga wabuka isimo sasemumva njengoba wayengichazela ukuthi umuntu osuka kanjani, akanamuntu nasemumva. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe iyona into edala ukuthi azangenze kanje. So nje kuze kube imanje ngakwasekhanda nje ngathi angizazi kwamina ukuthi ngiyaphila yini. Umuntu nje awungazi engayibona ngathi ngimina kanti cha angimina. Lo muntu ngifike ngamondla engasebenzi. Indlela ngibonga ngayo le, ungibonga ngeplate lamasimba. Kumanje nje ngithola isifundo sokuthi mangabe usiza umuntu usungamthatha umuntu ongamazi, umthatha umfake endlini. Kumanje ngiswele ngisho into yokugqoka, ngihamba ngamaphinifa kumanje. Sengahlezi nje ngigqoka amaphinifa, angazi ukuthi ngempela uyangicabangela yini. Angazi ukuthi uyangicabangelani. Ingakho ngithathe lesikhathi sami ukuthi nje nami ke ngibhalele lolu hlelo la kaMgwazela ngoba ngihlezi ngibona bebasiza abanye abantu. So nami bengicela ukuthi nje bengisize, bengicela, ngajabula kakhulu. Lapho khona omunye oke wangitshela, nakhona futhi ngingeze ngathi mangixoxa wathi omunye hayibo usho lo sisi, hayibo usisi wakho nje ngathi akuyena, ingoba nje bengeke nize nibone bengimthatha isokomuntu asekhaya. Ngithema ngabe ngiyabona wangitshela lo sisi wathi ayazi ngike ngamfanisa endaweni ethile and ngizwile ekuthiwa uhlala eMayville kuphi kuphi. Ngathi eMayville, ngathi ngoba neMayville angiyazo imjondo lengaka. Wathi hayi usathutha lapho kuthiwa waphinde futhi wamuve sazi ukuthi siyakwazi, wamuvela kwenye indawo usehlala nesoka lakhe. Ngithi hayibo mesehlala nesoka lakhe angikho ke saved, kuzomela ngenze njani? So ngeke ngabona ukuthi iyona into ezongisiza ukuthi ngibhalele la kwaMgwazela ngoba ngeke ngibona abantu besizakala. Ingakho bengicelile ukuthi nami bengisiza ukuze ngizokwazi ukuthola into zami. Qoqo. Yebo, ngobani? Njani? Yebo, ngobani? Yebo, ithina baba. Ngobani la? Ithina, sicela usondele ukuze uzobona uthoba. Ngobani la? Sondela baba. Khamba kanjani baba? Yebo, khamba. Yini manje? Yebo, kwasekhona amaphoyisa manje la. Hayi, khulileka mfethu, asizile kabi mfethu. Sihamba la noma bani protection. Hey baba, sorry. Sicela silande sisizwe baba ukuthi size ngani. Ngeke nithi khona into kumele ngizwe. Mase ngibona ama protection ama security lana niphethe izinto zongela yini ma warranty. Hayi baba, asizanga ngama warranty la. Samba ngodaba lama. Hayi uqoma isigebengu ngafa. Hayi. Samba ngodaba lama. Mama ngitolini. We mama. Yini ngempela kudala ngafuna ukuvula. Sicela usivulele baba. Ya ngwafuna amakhamera. Phethe amakhamera. Ya ngwafuna amakhamera mina. Okay. Wafuna amakhamera kwami. Ngiyasebenza ngithola isikhathi sokusebenza. Hayi ngeke bafuna ngicela ningisize. Sicela uvule baba. Bize ngobani? Singaze sivulela mase uyamazi unokwazi mfethu. Nokwazi. Ngiyamazi nokwazi. Ya size kuyena ke. Nifunani nokwazi? Nangu siyasihamba noma unenkinga no sisi nokwazi. Ngiyacela bandla semphethe amakhamera semphethe uprotection hayi kabi baba angithi wazi lutho ngicela unokwazi yini wena wayidonsisa nje yini kwenze njani la manje ngeke ngingena abantu hayi ngeke phela ngicela unokwazi imali noma ufuna singene enkani ngenkani ngicela unokwazi we mama
Mama. Kunabantu abafuna wena la. Uyimpela. Baphethe amakhamera bafuna. Uyena lo. Hayi ungayitshela ukuthi uyamazi umuntu. Hayibo. Nakwazi. Hayi. Uswahlala uswaqoma nezigebengu. Nakwazi yini ngempela? Wemama. Hayibo nakwazi ngicela into. Hayi ngicela into sami. Ngicela manje ngicela vule, ngicela ningivulele. Sorry. Awumancane. Laptop yami. Sis. Vula. Yebo. Size lana sizokhuluma nawe. Mhlambe besicela ukukhuluma nawe besingabalekela ukuthi omakhelwane bezini indaba zenu. Hayi ngisho bengaziwa amakhelwane hayi mangisena ndaba amakhelwane. Vula hayi ngeke. Hayibo nanko sami laptop yami. Hayibo. Vula. Ngoze ngibulane kwale iqapha. Hayi ngeke. Hayi ngeke futhi. Masize kuwena wena ungakungeni into ongahlangene nayo. Angithi awuhlangene nayo. Engayikhulumi. Buyele eceleni. Ungayikhuluma into ongahlangene. Wanyalwa webhuti, niyalwa webhuti. Wabona nikhuluma kahle. Manje nisimelene Nize ngani? Mase nifese nishaya umuntu kwami. Macela umancane. Lalela mfethu, lalela. Yebo. Hayi ukuthi asohlonipha umuzi wakho. Yebo. Sicela usisi. Siza kuyena. Manje ngikhuluma ngani kahle naye? Mabengeke silwe ukube nisizwile ukuthi besize ngani. Manje inkinga nizizwanga. Manje uma basindedela Cha. Angizange kukhulunywe. Wemama kahle mama. Mama cela umancane Mama cela umancane. Lalela mfethu. Ma sis, sicela sihlaleni phansi. Sikwazi ukuthi sikhulume. Ngizoma Okay. ngihlale phansi. Ngivele emakhamereni. Ngakhuluma kodwa bole senidedela ke manje. Hey, okay, mama. Ushawungama manje. Cela ma. Wanina nizomkhasula. Ningisiza impela ukuthi nizomkhasula. Ma sicela umancane. Masis. Sicela usondele uze seseni. Ma sicela uhlale la. Mfowethu, ningakhuluma. Ningakhuluma senize nafika la. Angifuni ukuvela emakhamereni. Ma sicela umancane ma. Okay. Ubani yena lona? Uzokhomba into zakhe. Ma ayikabi. Awumazi uma. Lutho. Hayibo, nakwazi kanti unjani? Unokwazi bebangaka. Kodwa Jehova ngiyalingwa nakho kuzovuka abaphansi. Okay, Kodwa ngizoyibulala ngene. Cela umancane Hayi ngeke security now. Ma, hayibo uma. Yini kanti mama Ehlisa umoya ma. Mama. Cela ehlisa umoya. Uthakazi kanjani inqale Ehlisa ngane? umoya. Mama wenzanani? Ehlisa umoya mama, ehlisa umoya. Uzwile mama. Uthema ukungena ngilode laptop yakho le. Wena ungalibeli ukukhuluma into ongayazi. Sikhumbula kahle mama. Ngayithenga. Awukathi luma ukukhuluma into ongayazi. Yazi leyo laptop yaba. Yami. Unaso slip salo laptop. Ima-ke awumancane sisi sengikhuluma nalo. Ngithole kanjani? Ma ngicela umancane ma. Ima-ke mbuzo. Mina ngisabuza wena. Le laptop oyiphethe unaso slip sayo. Unaso slip sayo le laptop oyiphethe. Uthi ngazi islipsayo noma kanjani baba? Ekaba. Eyami laptop baba. Usho ukuthi eyakho? Yaba. Meke engathola ukuthi akusiye yakho usukufaka indungu ngoba kwawena usenza ilimi. Khuluma phela. Oh eyakho. Pho manje wena yini wakhuluma into ongayazi? Wena wakhuluma into ongayazi manje. Uyazi kanjani? Imani ma. Sorry. Sicela sehliseni umoya. Asizile kabi la sizoxoxa. Cela sehliseni umoya. Ngicela ke sihlaleni phansi
sizokhulumani kahle. Ma ngicela sicela sihlalele khona lapha. Namajacket ami Nkosi yami. Uthatha jacket yami le. Imani hayi kwake. Wrong lokuthi ufika kwami uzobona into zakhe kwami. Jacket yami le. Ma. Okay. Esinzenza lezi zinto kubantu ngifike ngathi ngithatha into Hayi mina Ma no. Ma. Ngifike kwabantu. Imani ma. Boys. Thatha advantage bona umuntu osifazana. Nazi ukuthi ngihamba ngiqoma igebengu. Sorry sis. Uma uyamazi. Ma hayi kabi. Ngicela sikuze lento sizoyenza kahle. Ngicela sehliseni imoya. Sis. Uma uyamazi. Angimazi nje angimazi ngimazi ukuthi uwapi. Yakuhluphekile ungenalo ngishiphethe. Yakuhluphe. Manje uthatha ngisho amaphente ami wena. Ubungayazi registreni ukuthi into enjani. Into obungayazi. Ma wena vala umlomo wena. Uzongidina ngoba uyazi into ayenzile kumanje uqhubeka ngisho amaphente ami. Awu ngeke ufunde nazi ukuthi aniyazi into enyenziwe le ntombazana. Yabona nawe ungisizile ningisizile phela kodwa abandlela senenza ngayo. Cela wehlisa umoya. Manje nithi izodibana mna nawe. Lokuqoma kakhe igwebeni lokuqoma kakhe igebeni. Ngizomthola lo. Sicela wena uzohlala. La ukhona right. Ma. Hlala phansi. Ma, lalela. Uzongibangela umkhuphela ngoshukela kwanawe yabo. Mama. Ngeke sicazulule le ndaba if umoya wakho uphezulu nalabo abangaphi imoya yabo iphezulu. Asehliseni imoya sihlale phansi. Mina bengiyasethatha laptop ngabe sikhuluma Mama, khuleka into zakho uzoyithola. As long uzokwehlisa umoya. Ehlisa umoya. Okay. Idea mina sikhamela. Idea mina kuyisaphi? Mama. Yena lento yini angitshela kwayilento iqomile yini mhlambe ngiyabona into enzenza la. Sorry mama. Inkulu into enzenza la. Niboshiwe. Nizoboshwa. Mama. Wena uzoboshwa ufika la kwami. Sicela wehlisa umoya. Mama sicela wehlisa umoya. Siyazama ukulungisa la. So ngeke sizwane sonke. Ngawuhlisa kanjani kodwa umoya? Ngawuhlisa kanjani into engiyibona? Siyazi ukuthi into zakho nangizoswe ngithi ngicheme nabo laba bantu ngeke phela ngisuka nani la futhi ngabe kwa laptop isila ezandleni zenu kunalokho uyangikhuluma ngabe ngikhuluma ngoba ngizombonda ngizibonde hey la sigebengu thona ubhizi usethe hayibo ngicela sikhulumeni kahle lento sisi uyamazi uma cha lutho nje angimazi usekwambona hlobo ngiyamqala nje selokho. Okay. Nasemadala Judeni angimazi. Mama nangu sisi ethi akakwazi. Lutho. Uyazi ukuthi ngimazi kahle? Ngiyambona. Ngiyambona kwabhayile kwacathulo zami. Abantu bazangizana. Mama ehlisa umoya. Osofa kubona bakho bona. Ngiyathi kubona nomuzi khona konke. Ngoshwele hayibo. Ushade hayibo. Yaba kuningi ngisazohamba nawo. Kuningi ngihamba nawo. Iredo yami. Konke sokukhula nomuzi wakho. Hayibo. Yisisi. Lalela la azadlala la. Namhlanje usuthola amabhiliki ubona ukuthi ususila ke kuhlalisela ngasikhathi ngikwaphela ngizongafika ngizondlala kwami. Yini manje ungafuni ukusilalela? Ngilalele. Awuthathwa igebenzi. Lalela ke. Uma size la noma uma uze uzolanda into zakhe kuwena. Angithi ubuhlala naye uma. Bengihlala naye. La niqashe khona. Hayi. Awusangazi namhlanje. Hayi. Kufika ungazi isinkwa lesi. Udlu 8 slice kufika sekuyibona ukuthi kukhuluphele kungaka namhlanje sekhohliwe mina. Cela umoya. Awuvala umlomo wena. Baby. Yazi uzongikhumbula ngani yami. Uzongikhumbula. Awuzongikhumbula cela wehlisa umoya ma. Uzongikhumbula lo. Umhlaba. Sho awumazi uma. Lutho nje umhlaba lo. Ngimazi mama. Igama lakho uba. Mina nginokwazi. Wakabayisibawo. Wakashezi. Angithi ke thina imake. Ngicela ukuthi ngikubonise iproof yokuthi into zakho sinazo la. Into zami ziphi manje into zami? Hey yazi ngathi nenza kancane nani. Yabona nasengibonile kwanina nijimela abantu.
ngabe ngiqedile ngalento ngabe ngiqedile kumanje ngicela mfethu yongilandela ilokhunjana le i-bank statement kama nelokhunjana naleya ID le lapha ya kuleya lokhunjana angithi ma wena uphikile ukuthi uma umazi angimazi nje xobo sidala angithi i-ID yakho sikwazile ukuthi siyithole sayenza ilokhunjana icopy nithola by the angithi uthe ima wow hey thula ngithi awungazi thula angithi uthe uma amazwe cha angithi uma akhona ama payment adekunika wona ukuthi urent angithi ade kusendele kwi-account yakho ima wema lalela kahle wena wenza thini ilimi wema Linda ulalela uma bekhokha imali ima wemfethu uma ukhokha imali akhokhela usisi ukuthi bakhokhe indlade behlala khona irent la iphuma khona lo mgulukudu wakho sesi imali nasizoxova umndeni lalela sizolanda izinto zama and manje yazini la ngiyabona engazuthi senzeke ilimi yabo wena 1 wena uyasiphika 2 wena ulibele ungena indaba ongazazi angithi awazi ukuthi ujola nesela uyalazi isela lakho umuntu engijwana angimazi isela okay lalela 1 uzomazi ke thatha le laptop ibela zoyibona uzocofana thatha le laptop ibela Likamngaphi manje security le ayibona khona amakhosameni benza ayibona laptop yami ayibuye kuningi neyibataza sengahamba ngamaphinifa ngenxa zakho mfethu ayikabi le laptop angithi awuyazi ifike nosisi cha bafu ima no ehlisana umoya kanjani ima webaba wena ima uyazi ukuthi usisi behlala noma bengayazi lo and usisi uyakwazi ke manje azahlangane noma awazi ukuthi baqhamukaphi wena uthola intombazane nje somewhere somehow igebengu ihlangene lalela ke baba ungayingeni into ongayazi ngoba kwawena khona into ezokuthusa umuslim hayi ke bafo ngikuzwa kahle mosho njalo kodwa ke manje nikwami phela la alright ngoba nikwami la kunezinto ekumele zenzeke ngendlela yona nawe ngeke uvumele vele kufika amadoda nje atheleka azokhomba into zawo hayi sisi ho Bungekho ufakazi. Ufakazi bani? Ufakazi wena lezi zinto usisi afika nazo la. Uthatha umuntu bengahlanganise phela ubuzo ezinye izinto. Laptop inama-password kunethombe sami yonke into la laptop. Usho ukuthi mama yakho le laptop. Yakho manje laptop. Uyabona kodwa mama ukuthi uzuxova umuzwa. Uyakwazi nokwazi lokho. Ayikho into enginayo angimazi ukuthi uyislima into ayenzayo. Imake ma. Sorry kancane ma. Wena umeke. Ngicela ukuthi ke ngiyolanda iproof yokuthi zonke lezi zinto uma uneliphu zalezi zinto. Yebo. And uma usiprovidile ngeziliphu zayo yonke into yakhe ela endlini. Lokho ngasiza. Wena siphe laptop yakho mawuthe yakho. Nje mama wena uthe wena futhi uthe yakho. Ushilo ukuthini? Yonke into namaphepha lo mama lo indlela befika ngayo okwakho kwakho. Sorry mfethu ngicela wenze njani ngicela uyongilandela amaphepha lawayana lapha emotweni. Sibona wakhe kuthanda. Yabona mfethu. Yabona njengoba sengenza lento. Ima. Ngifuna ukuthi make kwenzeka ukuthi ngampela lento ikhomba ukuthi le laptop iyona kama eyam neredo le konke ozokhuluma komele uvale umlomo emva kwalo eyam wazi kahle kanjani wakhohlwa ukuthi masuthatha impahla bese uthatha nezipho okwamkonke so ke sibone phela make baba mina ngiyasiqoba nje sibe bangidlali ngiyasiqoba nje sibe ngesinyathelo ngemuva mfethu yeah nanka maloko akwazi anizini ngizogcina baba awume khuluma iphepha vala umlomo vala imbobo yophuthu
Nansi bhuti nansi ngoba ngathi awuyiboni nansi. Khombise ma wenza ubukhulu. Nakho bhuti nakho. Okay. Umuntu Ya, uyayazi. nice serial number, nice. Izinto ziyafana. Ma, Kanjani? ngeke kufane nezinamba. Nakho nenamba. Ngadlali ngathi Laptop okay. yami le. Cela ibambe ibe lapha. Izinto zami laptop yami neredo bhuti. Ayikho-ke ke lo. Ayikho-ke Nered. Mababa awukahle. Neredo. Awukahle. Mama. Nayi right. Okay. Nansi home theater nansi. Okay. Iyona. Ima sibuka serial number yayo. Cela ukuya kuyona. Awume sisi. Thola uzothola famgebe uzothola. Nayi Awumazi serial nisiredo number. la uphathe speak iguzu la inyanga lemfuleni ngakini vala umlomo. Vala umlomo. Ya, Uzovala umlomo. Awusazi. Ithatheni. Beka lapha. Ningasayiphindiseli. Ngiyabonga Jesu. Beka lapha. Ngiyabonga. Imake, ibaba. Impahla zani manje? Okay, nayi kanjani nayi speak. Ezakhona. Okay. Ma nanenye. Nansi nesikhona lokho ecomputer. Shoda yona ke lento screen sakhona. Nansi computer engane yami yomntanami. Sorry ma. Iyo. Ngicela ukuthi lezi zinto wayithatha kuma sicela ukuthi uyibuyise. Kungaze kube inkinga kuwena. Ngoba uzoyejele, uzoyejele. Uma ukuvulele. Lahlekelwe siphethe umnotho. kwa case number. Indlela engibonga ngayo le. Kukuthi thina sabantu asinqeni ukuthi sihambe nawe sifike sokushiya Police ejele. station kumanje buku Khuluma iqiniso. Siyabakaza. Ma, khuluma iqiniso yamazi uma. Cha, Khuluma iqiniso. noma ngimazi ukuthi izinto lezi ezami. Izona. Usho ukuthi ezakho. Yo imali. Veza amaphepha. Cela ke manje police siyambamba manje sihamba naye siye police station. Okay. Uyochaza Okay. phambili. Thathani isifebe lesi Nanokuthi okay sasihlanganisa imali. Nanihlanganisa kanjani imali? Phela ukuthi nje sasihlala Umuntu amaphepha onke akhuluma indaba. Amaphepha akhuluma indaba. Apha amaphepha Okay, lalela ke sis. Akithi nje wasayina. Ma ke sisasenzeni kanje ukuze nje into izophela kahle. Sicela ukuthi uma mawazi ukuthi into zakhe sicela ukuthi umbuyisele. Singa wena ungayingento ongayazi vala umlomo. Yabo nje obuhle lapho hlala kanjalo. Ngenithathe kodwa iredi yami. Lalela la baba. Izohamba. Hlala kanjalo. khona bezosheshe bahambe nento zabo. Wesisi. Yabo nje bahle la. Sicela ke ukuthi uyilethele into kama. Hayi phelele. Impahla zami. Sikhoma sempahla. Themba ukuthi njengoba singenile la ukhombile ukuthi nezicathule zakhe. Konke okwami. Cela ukubamba. Kwabonnethi besekhanda kwabonnethi. Cela ukubeke ma. Letha. Silinde wena njengoba sihleli kanje. Letha ngothi ngisobe ngikhumulesela kanqunu kwamabhayilawa kwakwawo awami. Nesisi sicela uyokhumula umlethele into zakhe. Kahle wena. Thola wena thengela intombi yakhe. Thola uzothola. Wephethe ima wo. Uzothola. Impho wathetha mangisuku. Webaba. Awukahle libele isikhomba ngemini. Enye into yasikhomba. Yonke into. Phela mawusuze uyasikhomba. Nangu sisi uthi yeka sithathe wena kwazi ukukhuluma. Cela ke ma wesisi cela kuhambe yokhumula ubuyise into yikama hamba ukhumula ubuyise into yikama konke wesisi sorry ma wo konke ima wo elami ipayile zangoma kumele umthengele lasilumbaleni wesisi ngizodila nawe ngizokushuka amasende ungijoyela kahle ngizokushuka kwamasende la ngithi ngizokubamba ngithi wemfana wena thula ungakhuluma umuntu ongayazi Sikhotheni imamiyeke ma hawu hayi uthi uyangidinga Ima. awuthi kusiphasela kanje khomula ibhayi wema khomba konke okwakho ima ziphelele into zakho la ma ayiphelele baba ayiphelele okay ayiphelele nje ngiyabona isikhwama sasigcwele cela uthathe-ke nayo nejacket yakho lapho jacket yami isikhwama sami zonke izinto ayiphelele Ima-ke sisi lalela-ke sisi lalela ima wo bamba lama lalela-ke sisi ima-ke sisi yazini-ke la mafoni la uma kahle kahle sekuyi-insurance kama
yokuthi uma usubuyisa izinto zama ey'shodayo ngithi uma uyamazi la ehlala khona lana niqashe khona uzobe khona sakhona lapho lalela-ke uzothi uma usubuyisa izinto kama mkhulu kudundini uyobeka uyomfica usubakaza umgulukudu uyobe so wena xamdini ungahambi maphela thula sichazele wena ungahambi ungena iy'ndaba ongazazi ngoba uzothi ngelinye ilanga uyothi uyahamba asala dayisa umusi usala ubakaza uzabona ukuthi igebengu lalela la yabo nje ima isifundo lesi kumele ufunde uqaqeke ungadidiswa uthando ngelinye ilanga uzodayisa umuzi wakho mowesilimi hambani nento zethu asambeni thatha nayo lento yasekhanda ma amafoni ngabe ngiyamshiyela ngiyosihlahla kwaye lento ngoba nje akabongi ilento ayiyona bye sis amafoni-ke usale kahle ima-ke wema khona engathi kuyasala nakho lokhu isona okay kumele usiqaqe sona nje kube kuya ngama besithatha nosofa lapho ukuze ezobuyisa impahla yami ayiphelele izodibana yabo mina amafoni kodwa sizodibana awungazi hlezi ungizwa ngabantu hlezi ungizwa ngabantu izodibana amafoni samba yaze niyasibulalela la iqhaza